Sanibonani nonke, nginomklomelo wenu. Imoto entsha enamandla kakhulu. Kuhle! Bengilokhu ngiphupha lento. Haye bomvana, lowo zoidweba kankona uzoyithola. Hayi ke, kufanele ngizame ukudweba imoto enhle kakhulu nepinki. Ngifuna ngempela ukunkoba. Nansi imigqa yayo. Kuhle kakhulu. Manje, ake sengeze imibala. Kufanele siyenze ifane nemoto yokuqala. Kuhle, kumnandi. Angiyithandi ipink. Kodwa, ngizoyidweba imoto. Uma ngiwina, ngizoyipenda ngombala wami omnyama enguthandayo. Kulungile, konke sekuhlelekile. Ngizokwenza. Impela, ngeke ngiyenze imoto epinki. Ngizodweba imoto yamaphupho ami khona manje. Enamasondo amakhulu amnyama. Nenye yonke into nayo imnyama. Yebo, ilokho kumkono. Ngizofaka imininingwane embalwa kodwa. Kuhle Wednesday? Come on! Oh, isikhathi siphelile. Wednesday, unemoto emnyama? Kufanele ibe pinki. Enid. What? Wena ke? Lokho akulungile. Ngikhombise. Ukabangani? Hey! Uwenze kahle. Imoto enhle kakhulu. Nguwe onkopile. Halala! Haike, nansi imoto yami entsha. Awu, ngiyangena. Kodwa imilenze yami ayingeni. Ngisizeni. Oh! Linda, kukhona ngicabangile. Lokhu kuhle. Asihambe. Leli sango eliya emhlabeni wamashwidi. Indlela enjwayelekile. Ngizibuza ukuthi kwenzekani laphaya. Ngenzani? Ungaqala ukudweba. Qhubeka. Kulungile. Ngizokwenza izimbali eziluhlaza kwesibhakabhaka nomnyango pinki. Kuhle. Uphahla lunemibala yonke yothingo lwenkosazana. Sengiyayithanda kakade. Masingawakhohlwa amashwidi. Lokhu kuyamangalisa. Wednesday, yini oyicabangile? Ngithanda ukudweba ngepeni le-3D. Angithandi ngempela inhlama yama-pancake. Noma kunjalo, kulokhu ngikwenze kabi. Kufanele sikwenze futhi. Oh, izinwele zami! Ngicabanga ukuthi kuzoba ngcono kulokhu. Kulungile, sikala ngokuluhlaza. Linda, ini? Yima, isikhathi siphelile. Oh, cha Wednesday. Akubukeki kahle. Enid, sikuyithuba lakho. Umzuzwana nje. Ngiyayiphendula. Wow! Kuhle kakhulu lokho. Umklomelo uyakuwe. Ngikwangamele Wednesday, ngiyakholisa ngikhohliwe. Sizobonana maduze. Kumnandi kakhulu lapha. Amaswidi amakhulu, amakanda kashokoleti futhi konke kungokwami. Kukhona ngisho nesihlahla sikashungamu. Yippee! Oh. Uphahla lwenziwe ngoswidi we-cotton candy. Futhi isibambo somnyango si-donut. Kumnandi kakhulu lokhu kudla. Ngizozama nalesi sibhere se-marmalade futhi. Wow! Iphikawozi elidliwayo. Lenziwe ngoshokolethi. Oh. Kumnandi kakhulu. Ngizibuza ukuthi yini engaphakathi kwaleli kanda likashokolethi. Izifafazo ezimnandi. Ngiyakuthanda.
Gosh, leli lizulu. Neke ngikwazi ukuma. Konke kumnandi kakhulu. Kumnandi. Oh, kubonakala sengathi anginayo amandla okukeda ukudla. Oh, ngidinga ukuphumula. Ninethulela unodoli weBarbie. Khalani. Oh, mkhulu kakhulu. Halala, muhle kakhulu. Khubekani. Let's go! Haike, ngizokala ngombala opinki. Neke ngibe nesikhathi sokudweba iBarbie yonke, ngakho ngizodweba ikhanda. Kuhle. Wednesday, kungani ungenzi lutho? Angiyithandi iBarbie. Kungcono ukukhipha uDrago noma iZombie. Umcabango omuhle. Ngizokwenza umdwebo ozothusa wonke umuntu. Kuzoba iphokisi leZombie elipinki. Kufanele sengeze amathambo ambalwa namehlo. Linda uze ubone umphumela. Kuhle kakhulu. Asihlanganise konke. Kuyamangalisa. Bheka lokho. Kwenziwe. Nami ngicedile. Yeka lokho. Oh Linda, ngeke sakwazi ukudweba. Enid, usulungele? What? Kuhle. Ngiyayibona iBarbie. Oh, Nkosi yami. Wednesday, woza. Akuyona iZombie? Ngakho Enid uyawina. Halala! Woza, Wednesday. Njabule kakhulu. Sawubona, masibe bangani. Sawubona, woza. Uyakhuluma. Kuhle. Ini, ungakhuluma? Nami ngifuna eyodwa. Mina neBarbie sizoba abangani abakhulu. Masiphuze itiye. Ayinalutho. Ulungile. Khona-ke, wathi uyangithanda. Ungakujabanga lokho? Wow! What? Wednesday, bheka. Sanibonani nonke. Uyayithanda kanjani isoso endizayo? Kuhle. Lo ozoyidweba kangcono uzoyithola. Yilokho impela. Neke unginkobe Wednesday. Sizobona ngalokho. Isoso endizayo inhle kakhulu. Bengilokhu ngiphupha ngokuya emkhathini. Kuzoba necapsule enama-alien. Nendandatho eyizungezile. Ngizokwenza konke kahle. Asifake umbala. Imininingwane ethile. Kuyamangalisa. What? Wow! Kufanele ngenze kangcono kune-Wednesday. Noma kunjalo kunzima. Okubomvu kuhle kakhulu. Yileyo imixayayo. Khona-ke imininingwane ethile. Futhi asigcwalise konke ngenhlama. Akuyona into enhle kakhulu kodwa kuzolunga. No. Wednesday, ini. Oops. Isikhathi siphelile. Asikale ngo-Enid. What? Lena isoso endizayo ehlekisa kakhulu. Wednesday, kuhle. Hayike, woza lapha. Ngizokunika umklomelo wakho. Ngiyabonga. Hamba kahle, Enid. Ake sibone. Ngingakwazi ukushayela ihelicopter. Ngakho ngingakwazi ukushayela isoso endizayo. Asihambe. Nisale kahle nonke. Nikuphi? Le planethi ifana neMars. Bengilokhu ngifuna ukuhlala kule planethi. Kunesikhala esiningi samahala. Oh. Oh,
Futhi nawa ama-alien. Ngiyanibingelela. Hello? Ngifuna ukudansa. Khona-ke phinda emva kwami. Kuhle nonke. Hayi-ke, nansi umklomelo wenu omusha, inje roboti. Ingakwazi ngisho nokwenza amakhinga. Yilokhu engikudingayo. Oh, ngishe ngakhohlwa ngesikhathi. Wozani, mantombazane. Asifisele wonke umuntu inhlanhla bese sikala. Into ebaluleke kakhulu kulo mdwebo ukwenza imigqa emihle negatsile yenja. Khona-ke kuzophuma kahle. Sifake umbala kuyo yonke into. Kuhle. Uhlolisise Wednesday. Akukubi. Kodwa ngicabanga ukuthi ipeni le-3D lizokwenza kahle kakhulu. Ngakwazi ukwenza i-robot futhi. Hayike. Ngenza yonke imininingwane ngokuhlukana. Manje ngihlanganisa. Halala. Cishe isilungile. Kwenziwe. Oh, uqedile? Wednesday, uyakala. Kuhle kakhulu. Wenze kahle. Enid, unjani? Oh, kumnandi kanjani? Uyazi ukuthi yini? Nobhabhili niyawina. Nansi umklomelo wenu. Aphelani nawo. Come on! Wednesday? Asenze lokhu. Ngivumele ngihlale. Hey! Nike i-remote controller. Oh! Yeka isikhwebu. I-robot isiphukile manje. Ungakhathazeki. Ngizozama ukuyilungisa. Uyayithanda kanjani ingubo entsha? Lowo zoyidweba kankono uzoyithola. Yes! Ngaphezu kwalokho, isishintsha umbala. Ngiyazi, inhle kakhulu. Hayike mantombazane, isikhathi siyahamba. Sheshisani. Hayike, ukuze siwine kufanele sivule inkondo yethu. Ilokho impela. Ngengubo kunodoli. Ngayithatha. Oh. Lokho kuzongilungela. Kuhle. Isimo sikhona. Manje kufanele sizungeze yona. Yebo. Kuzoba i-pancake enhle. Interesting. Oh! Ikuphi Barbie yami? Wednesday, ibuyise ngeyami. Oh! Uyidabule ingubo yami. Ngiyatsholisa. Kunuka yini? Oh, umlilo. I-pancake yami iyasha. Oh, kufanele sitshindezele inknobo yomlilo ngokushesha. Nansi. Ngiseni. Ubani ovule amanzi? Cha! Simanzi sonke manje. Umsebenzi uyakhanselwa. Umlilo uyingozi.